Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Sise-Afrika okuyi-South Africa. SikwaZulu iLembe idistrict. Ubuntu umphako ongaboli. Wesihlalo. Ungibizelile. Yabona ngibizelwe endaweni nami engazazi. Hlalo ungibizelile. Nongalo mfowethu angubingelele. Ngubingelele nabo ababuka le lokhuzana ababuka le video lena mfowethu ngibone ilokhuzana ivideo la ukhala ukhuluma ngesehle lapha nemaphumulo kumfana lapha ngase ngithi mina awukufike sikhuluma nabafowethu esisebenza nabo la embonini ukuthi nakhu kunento evelele lapha ukuphi esingalekelela ngakho so ke kube khona esithi hayi singakwazi ukwenza kodwa ke njengamanje besifuna ukusho ukuthi hayi lokhu sizokwazi ukukubambisa khona ukwazi ukuthi uye emndenini ngoba wena okwazi ukuthi uxhumane nomphakathi ukwazi ukuthi futhi ukwazi ukusondela kuthini so ke lokho sizokwazi ukuthi sikulekelele kodwa ke kuzocaca mangabe sekwenzeka kodwa nje bengifuna ukusho lokho ukuthi lokhu kwalapha bukade ukhala ngakho sizokwazi ukukusiza kanye nabafowethu oyihlalo abakhona kulemboni ngaphansi kwesifunda seLembe. Africa my continent. Bathi singayikhulumela eziko. Kodwa ngiyafuna ikhulumele eziko kodwa ikhulumele eziko. Okay. Cha Nongalo sibona ukuthi lapha ngoba njengoba nje kuzobe kubekwa lo mfana lo mhlasimpe abantu bazokwazi ukuthi badinge phela ukuthi bathola amanzi sizolekelela ke thina ngokuthi sithola inkomo ozokwazi ukuthi Nongalo uyihambise khona lapha sikanye noyihlalo beLembe iLembe ke lenama association emaphumulo uDukuza iMandeni Nembe Macambini kube nesikalo kuhle kanye neDolphin Coast. Africa my continent, Africa my home. Angazi ukuthi ngizothini. Kodwa ke mayisiphethe obhuti abadala ngeke saphuma esiporweni. Mina ngiyabonga izongithinteke enhlizweni ekujuleni futhi kwenhliziyo ukuthi masifika la othi ukuthi kunehlazo khona sikwazi kumboza. Ngoba umfana uchazile futhi uchaze kahle. Wathi banawo amandla abo okungcwaba lo ngadumile. Manje amandla okungcwaba lo dumile. Yikho ke nami ngithe angizocela mangicela bavele bavula izandla njengoba senizwele ngeke sikuphinde kabili. I thank you. Siyabonga.